Okhulumayo nguSibongile. La kulesi siqephu sizobe sigxile kuma-radical equations, u-part 1. La nginikwe ukuthi ngixazulule u-x. Uma nginikwe ukuxazulula u-x la ngine-radical. Kodwa kwamanje ngizoyiyeka leyo radical engithe nganikezwa yona, ngibheke ezinye enginikezwe zona ngizame ukuxazulula zona kucala. Bese ngizogxila ku-radical nangisengiqedile. La ziningi izindlela zokuthi ngixazulule, kodwa kwamele ngibhekisise kahle, ngifune indlela engizoyixazulula ezonginika impendulo ethe le sicele yona. Okwamanje ukuze ukuthi ngisuse lo -2, into engizoyenza la ngizocala la ku-1 ngifake u+2, ngiye lapha ku-2 ngifake u+2. La u-1 plus 2 ngu-3, bese la u-2 sisala no-0. Uma sesicedile lapho sizobhala le square root sika-x esingaphansi kuka-3 esithe sanikezwa sona. Lana uma sengicedile la sengifuna ukususa u-3, 3 ngizomphinda ngo-3 kanye nalo munye 3 ngizomphinda ngo-3. Impendulo engizoyithola nangi-multiply u-3 ngizothola u-9. Bese ngiya le leziya ngiyakhona ukuthi ngidivide u-3 kanye nomunye u-3 ngizothola i-square root sika-x nje kuphela. La sesigxile ukuthi sisuse le-square root esithe sasithola. Into engayenza manje ukuthi ngifake u-squared kukho konke ngapha nangapha. Uma sengicedile lapho bese ngiyazibala la 9 squared with 81, la ngizosala no-x nje kuphela. La sesimsusile u-square root le esithe saphiwa sona, kodwa sigxileni la phezulu ekutheni bathe bacela u-x. Kwamele ngifune indlela ezongishiya ngo-x nje kuphela. Ake sihambeni seceleni. La uma ngine-square root sika-81 ngaphansi kuka-3, lo 81 lona no-2. La ngizofuna okuzosusa le-square root kungaba u-9, inombolo elungile. Ngaphansi kuka-3 lo engithe nganikeza kona -2. 9 divide by 3, impendulo engizoyithola ngu-3. Bese ngithi 3 minus 2 ngizothola u-1. Nako-ke kule mpendulo esiyitholile sesisele no-x nje kuphela lo abasicela ukuthi simxazulule ekuqaleni.